uncedo nje uvele uhlale nami nathi sisho njalo sithi ilanga lishonile for umfowethu kaRamputa uDaviola useyicabile yakhe indlela thina sizohlala nawe lesigqiki sisifudumaze kuze kube ilona ihora lesikhombisa sawubona mlaleli womsakazo eVuma 103 the adult radio for the young at heart nomthandi wohlelo Sound Doctrine Hub. My name is D.D. Ngogankosi. I am your host ngenjwayelo ngihlala la kulesi siqhiki ngibe nobaba Khoza kusuka manje kuze kulamule ihora lesikhombisa. Namuhla sinesihambele sinaso la e-studio. Hlala wena uzwe indaba ezimnandi ezoba nazo ukuthi ubani lwesinayo e-studio futhi kungani sinaye namhlanje. Siyamukela ke wena mlaleli nomthandi wohlelo iSound Doctrine Hub. Sithi happy Women's Month. Kwazise phela usuku noma inyanga yabantu besimame sithi happy Women's Month kibo bonke omama inzala abantu omama basizalayo omama abasiganele omama abazalele ingane sibizwa ngobaba nomkhulu sihlonishwa nje kungenxa yabo bonke labo mama siyambonga uNkulunkulu ngalabo mama sithi happy mothers women's day or women's month yibo bonke abomama noma abantu besifazane abazele nabangazalanga uma nje umuntu wesifazane udale uNkulunkulu lenyanga eyakho mephinapi la ulalele khona siyakubingelela sithi welcome kwiSound Doctrine Hub. Namuhla ngihamba nobaba Khoza ngenjwayelo ngizomnikeza ithuba naye ukuthi athi ukubingelela mfowethu Khoza sawubona. Sibingelela mfundisi siyabingelela abalaleli siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokuba khona siyambonga ukuthi bakhona futhi inhliziyo zabo ilungiselelekile ukuthi bezwe izwi likaNkulunkulu basizakale ngalo. Bakhona impela abalenzi iphutha njengoba nje uNkulunkulu ehlala esigcinile sonke ukuthi ngalesi sikhathi sifulfill le appointment asibekele yona nabalaleli kunjalo basemakhaya zonke indawo eshowe 89.2 Lightegin is 103 as Donnybrook 105 and 105.5 le Atlanco we 104.2 and Newcastle 105.6 yonke indawo nomsakazo isivuma 103 finyelela khona siyanamukela nonke futhi siyathemba ukuthi nizoba nathi amanye bethu siyanamukela lapha kwi-Facebook page yethu iSound Doctrine Hub Facebook page yethu siyajabula ukuthi sibe nani babukhoza kukhonzekile kodwa inkosi nathi njalo masihlangene babili bathathu usho njalo uJesu naye ukhona phakathi kwenu siyakheka abantu bayasindiswa bayakhula enkosini amagama ayabhalwa encwadini zokuphila zasezulwini ukuyena ntisisebenzela siyabonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi zonke izizwe umhlaba wonke jikelele laba abalandeli bakaKristu iningi labo lekhethe usuku langesonto okuhlanganyela kusuku elikhonza ngalo uNkulunkulu ngoKristu inkosi yethu bakhona futhi abanye abayidlanzane abakhonza ngomgqibelo nabo kepha izwi lenkosi lithi noma ngabe uluphi usuku uma nje kunosuku olulodwa olibekela side so asingabajaji bangasijaji nathi ukuthi uluphi usuku ithi izwi lenkosi akungabibikho who looks down upon you ngenxa yeinsuku eniyikhethayo uma nje lolo suku inhloso yalo ukudumisa uSimakade ngiyafisa ukuthi sikhulume ngalokudumisa uSimakade emkhathini sibona emabandleni amaningi kakhulu ikakhulukazi la kwaKristu kuba kwangathi lento yokuthi siphila ngaphansi komusa igrace ithi singenze noma ikanjani angenze example nje umpostoli Paul ekhuluma ngokulunga kaNkulunkulu righteousness kaNkulunkulu nomusa kaNkulunkulu ukuqhathanisa nesono uthi uma ukonakala noma ububi banda umusa kaNkulunkulu nawo yanda bese buza umbuzo athi ke
kusho ukuthini ke lo kusho ukuthi singaqhubeka sone ukuze lo musa uvame yini ebese iphendula impendulo yakhona lento ngesingisi ayibiza rhetorical question athi cha nakanye over my dead body mege NATO asikwazi ukwenza lokho asikwazi ukuthi sithathe advantage umusa kaNkulunkulu ebese yasitshela lapho ukuthi kungenxa ukuthi umusa kaNkulunkulu wenzela ukuthi usilidele ensindisweni. Now ziningi izinto la kwaKristu mkhathini esizenza willy-nilly, esizenza umathanda, sizenza ngendlela yethu nangendlela esafundiswa ngayo nendlela esajwayela ngayo uma siza kuNkulunkulu, ikakhulukazi indlela yokukhonza. Yabona mase kufika endleleni yokukhonza simkhonza usimakade ngendlela thina esifisa ukumkhonza ngayo. Abafuna ucula bayacula, abafuna ukushaya amakhwela bashaya amakhwela, abavukela amadlingozi bavukela amadlingozi, oshumayelayo uyashumayela, ufuna uqala iculo vela aqala iculo, ufuna ukukhuluma ngezilimi vela aqhume ngezilimi, kube ne-chaos. Ngiyayelento mina personally ngiyayelento ngifanise nezingane zami lapha ekhaya. uNkulunkulu ngibusise ngezingane eziwu4 nabazukulu ababili. Ngiyaye ngizibuze nje ukuthi sihleli nje lapha ekhaya bonke befisa ukukhuluma nami bese bakhuluma nami bonke kanye lo uthi hey opa this, lo uthi baba this, and then uma wabo naye ufuna ukukhuluma bese bonke bafuna ukukhuluma kanye sisendlini sonke sihlangene bese bafuna ukukhuluma konke kanye. Umuphi engizokwazi ukuba neattention yokumlalela, ikuphi la kuzobonakala wangathi kune order la ekhaya, ukuphi la kuzobonakala khona ngathi kune disorder la ekhaya. Ngifuna sikhulume ngalendlela yokukhuluma. Ingabe uNkulunkulu uyasiyalela ukuthi uma siza kuye sihlanganyela njengebandla kumele sihlanganyele kanjani, ikakhulukazi lento yokukhuleka kanye. Thola manje sonke siphiwe umoya wokukhuleka, nabafundayo bayafunda khona la ukukhuleka, ebese siqhuma ngomkhuleko sonke kanye. Ngiyazi ukuthi mhlambe lento kwiningi lethu sinikeza a feeling yokuthi hayi ukhona umoya engcwele uyasebenza. Ingabe uNkulunkulu uthi iyona indlela kufanele size kuyona ngayo? Lento ebukeka njengesiyaluyalo, lento ebukeka njenge-chaos, lento ngeke uyivumele emzini wakho ubaba ingane zakho zikhulume nawe zonke kanye all at once. Ungeke uyivumele. Kungani sivumela kwaNkulunkulu? Ingabe vele sizenzela umathanda ngoba we can, noma uNkulunkulu usilent ngalezi zinto lezi, noma uNkulunkulu uspecifyile ngempela ukuthi lalelanike uma niza kimina nihlanganyela ninkonzo, noma nize enkonzweni kunendlela engifisa nikhulume nami ngayo. Ngikhule ekhaya mkhathini akaze kushiswe impepho, so angazi, but mangiloko ngifunda ngilalela ngenza research nalaba abashisa impepho abayi nje noma kanjani emsamo, akushisi noma bana abafiki bakhulume bonke kanye abafiki kulanda ikhehla elidala kwaziyo ukuthi lona ke ikhehla la ekhaya eselisele ubaba ozala ubani kulandwe yena le mafamu le kude le, abuye kube uyena ke bathi lo yilo onelungelo lokushisa impepho, yilo nelungelo lokukhuluma. Omunye nomunye unikezwe ichance ngokudedelana, vele kube i-chaos lapha emsamo. Kodwa ngikhuluma le nge-ignorance ngoba into engingayazi, into engiyifundayo, engiyiresearchayo. Now uma ngabe kunjalo, why masifika la kaNkulunkulu sizibone sine-freedom yokuthi singenza noma kanjani izinto esingazenzi in real life, izinto esingazenzi koNkulunkulu laba besibakhonza, mase sifika la sithi sikwi-grace, we can do as we please. Yilo ngifisa sikhulume ngako namuhla mkhathini. Mhlawumbe kungalekelela umlaleli umkhathini esazokhuleka ukuthi mhlawumbe abanye abalaleli bathatha amabhayibheli wabo babheke lapha ku 1 Corinthians
1 Corinthians 14 sibona ukuthi ku1 Corinthians 14 akukho la sifundiswa khona uNkulunkulu ukuthi uma siza kuyena kumele simkhonze kanjani. Le chaos ebakhona enikeza isithombe kwangathi kunomoya engcwele uyasebenza umoya engcwele ngabe into efuna uNkulunkulu noma kunomoya omubi ozishaya kwasamoya engcwele noma ithina nje simdelelayo uNkulunkulu sifuna ukumkhonza noma kanjani bese uthi hayi laba abakhonza isilungu thina sabantu abamnyama sikhonzi kanje abelungu benza kanje thina abantu abamnyama senza kanje la kwaKristu bakhona abantu abamnyama bakhona abelungu ngabe ukhona la uNkulunkulu wathi menihlanganyela nibelungu yenzani kanje menihlanganyela niwuZulu yenzani kanje sizozizweni kaNkulunkulu ukuthi thini kepha phambi kwalokho mkhathini njengenjwayelo asikhuleke sicela uSimakade silekelele ngalokho. Siyacela uNkulunkulu wethu ukuthi usisize usinikeze ukuhlakanipha okuvela ezweni lakho even nasekutheni simele ukukhonza kanjani simele ukudumisa kanjani yenza ukuthi sibe nokuqonda kwezinto sambulela zona wena Nkosi. Siyacela nokuthi usenze sibe willing ukulithobela izwi lakho mase silibonile ukuthi lithini sibe willing ukushintsha indlela esenza ngazo ezinye zazo kade sahlala kuzona safika nathi kwenziwa njalo sesajwayela imkhuba kodwa mase sibona ukuthi wena uthini sinikeze Nkosi isibindi sokwazi ukushintsha senze kangcono ukuze inkonzo zethu zizoba usizo kubona bonke abantu abafikayo zibaholele entsindisweni ngokweqiniso laba sebesindisiwe basiza ukuthi bakhule ekukwazini wena nasekuphileni ngeindlela osiyale ngazo wena. Sisize uNkulunkulu wethu ukuthi singenzi inkonzo njengenhloso yokujabulisa inyama nokuthi kube mnandi emotionally kodwa sibe siziba ukuthi wena usifundise wathini. Siyacela ukuthi nathi sisakhuluma usize sikhulume accurately nangobuchule izwi lakho ngokuthembeka kulona usizolalela ukuthi athobe inhliziyo yakhe ukuze afunde emazwini kaNkulunkulu bese futhi eyawenza njengalokho uNkulunkulu esho. Siyakubonga Baba egameni likaJesu umsindisi wethu. Amen. Amen. Siyabonga Mkhathini. Mkhathini bengishilo kwena mlaleli lapha ekhaya ukuthi namuhla njengoba kuyi Women's Month sinezivakashi sikhona la ekhaya. Ngizofisa ukuthi azethule ukuthi umane sobona angazi ke ngithi indodakazi noma ngithi mama noma ngithi angazi ke sawubona ndodakazi. Sawubona baba ngiyabingelela abalaleli egameni likaJesu. Ndodakazi umani. Igama nguLethisha ngakwangubani mntana kaNkulunkulu osindisiwe. Uthandayo uJesu. Angazi noma ekhaya balalela ukuthi vele so washintsha isibongo sasekhaya so sekujwayelekile nje ukuthi wangubani. Sekujwayelekile ngiyaphelile manje baba. Congratulations. Happy Women's Month. Ubeka yini la studio namuhla? Into engenze ngaba la namhlanje ukuzo advertise noma ukuzokhuluma ngenkonzo ehleliwe zoba khona yabantu besifazane njengoba nje singene enyangeni yabantu besifazane kuyaqala ebandleni iSound Doctrine Fellowship ukuthi ibe nenkonzo. So sizokhuluma ngayo lenkonzo ukuthi kuzobe nini ingani futhi ugqugquzela abantu ukuthi so wena uvela eSound Doctrine Fellowship. Yebo. So iSound Doctrine Fellowship uthi inkonzo yokuqala inkonzo yokuqala yomama noma inkonzo yokuqala nje ucacisa ngani? Yeah, iSound Doctrine Fellowship inkonzo ekhona ebese kuba khona nenkonzo ezobe uqala ingakazi ibe khona kuzobe kuqala ikhona yomama yabantu besifazane not omama kodwa isifazane sonke. So asizwe bengilamba mfisa ucacisa khona uma nje umuntu wesifazane is there an age group between the age le kuze kufike le age noma nje uma nje umuntu wesifazane? Asinayi age esibekile kodwa nje uma umuntu wesifazane lenkonzo le eyakho. Awusitsheleke ngale nkonzo yibaleka ngale nkonzo kwenzakalani ngale nkonzo futhi nibone kunasidingo sini njengeSound Doctrine Fellowship SDF nibone kunasidingo sini ukuthi njengoba kuyinyanga yabomama
kube nenkonzo yabo mama yebo njengebandla SDF SDF Sound Doctrine Fellowship bazalwane ibandla noma umama babonile ukuthi abantu besifazana indlela ukuthi kumele bayiphathe ngayo futhi mhlambe enye igxile kakhulu ngokwezwe kodwa ke kulesi sikhathi lesamanje sitheme kubona ukuthi kodwa khona le phathi le eshodayo engafundiswa kakhulu uyabona ukuthi indlela yokuyiphatha umuntu wesifazana noma indlela yokuthi onjani umuntu wesifazana okholelwa kuJesu kumele aphile kanjani ithini identity yakhe. So lenkonzo le ezoba khona izogxila kakhulu ukuba izochaza ukuthi uNkulunkulu kahle kahle wayehlose ngomuntu wesifazane kepha futhi igxile kakhulu ngokwezwi likaNkulunkulu hayi ngokwezinto ezikhulunywa abantu kodwa ukuthi nje izochaza kabantu ukuthi kahle kahle uNkulunkulu wayemdaleleleni umuntu wesifazane ukuthi aphile kanjani abe kanjani ukuthi honorishe kanjani. Uma sigcizelele sikhuluma ngomuntu wesifazane hayi necessarily umama hayi necessarily umuntu wesifazane oganile sikhuluma nge-female species la. Yebo baba sikhuluma nje ngomuntu wesifazane nje in all ages ngabe uganile ngabe awuganile usafunda isikole usuqedile usuwidod uma nje umuntu wesifazane lenkonzo le eyakho. Angibuze la uma kule nkonzo ngiyawazi lama conference esiba nawo futhi uNkulunkulu yawabusisa kakhulu nezinga lama conference liyakhula unyaka ngonyaka siyakubona ukusebenza kaNkulunkulu siyababona nabalaleli nabazalwane kufika yonke inhlobo yomuntu lapha wena owabona inethi uChrist akhuluma ngayo ithi mabayodoba kuphuma kwasane lapha kwinet nala kwenza njalo kuza nabantu besifazane abangasindisiwe kuza nabantu besifazane abakholelwa kwabanye abonkulunkulu. In fact the last conference esibe nayo kuze nabantu besifazane obonayo ukuthi abayifuni lento kaKristu but bafikile kuyona uzibuza ukuthi bazofunani and all fanele uba accommodate nizo accommodate abantu umuntu wesifazane okuKristu kuphela noma nalo ongekho kuKristu inqobo nje umuntu wesifazane naye uyafuneka. Kuwile conference nje umuntu wesifazane noma ngabe ukuKristu noma ngabe awukho kuKristu ubukhona bakho nje ibona ubalekile ngoba vele uzobuza ufunda ufundiswe kabanzi ukuthi ufundiswe ngokuthi umuntu wesifazane onjani okholelwa uNkulunkulu nokubaleka kwe-relationship yakho noNkulunkulu usaphila emhlabeni. Now kunalento ngani yami kunalento abathi abantu not about us without us, something to that effect. Now inkomfa yabantu besifazane enyangeni yabantu besifazane obana abazobe bekhuluma ngabantu besifazane noma lama speakers azabe khona abantu besifazane noma abantu besilisa njengoba kuyinto yabesifazane. Njengoba kuyinyanga yabantu besifazane sibone kubalekile ukuthi kube abantu besifazane futhi asebekhulile nasenkosini ukuze basifundise kabanzi sebelibonile uhambo sebephilile emhlabeni ukuthi basifundise kabanzi ukuthi ke umuntu wesifazane onjani okumele asabe uNkulunkulu. So izikhulumi zethu ke esinazo kule conference sinomama umfundisi uNkosi sibe nomama umfundisi uMama Khoza abazobe bekhona uMama Nkosi awucacise nje awucacise bona umama umfundisi babefundisi labo mama ngicela ukuchaza. Okay. labo mama laba njengoba sithi mama umfundisi ingoba bashade nabefundisi labo esinabo labazalwane estudio. Okay so kushuthi kube ngudokotela bekuzoba nomama udokotela. Mama udokotela. Ayasiqaqise kodwa singabaniki ikhundla bangenalo. No siyezwa baba. Sinomama abawu2 bazalwane okuwumama uNkosi
sibe nomama uKhoza waseKhanyeni, sibe nomama uNkosi wase Crossroad. Okay, now asikhulumeke yonke inkonfa ebakhona iba nenhloso, kuleyo nhloso leyo kuba angazi ke ngesizulu nithini, kuba ne theme yini into eniphokophele kuyona kulonyaka, kwazise phela inkonfa yokuqala yabantu besifazane ezoba khona. I-theme yenu ithini futhi kungani nikhethe leyo theme? I-theme yethu i-biblical womanhood. Siyasazi ke leso sihloko ukuthi sithe ukuthi sibe broad kakhulu, kodwa sifocus kwi-biblical womanhood ukuthi ichaze kakhulu nge-identity. Njoba kuyi-conference yokuqala sifuna abazalwane bayi-understand ukuthi njengoba abantu besifazane uNkulunkulu ubabeke kanjani, wabadala kanjani, and also ukuthi ke uma sebadale kanjalo uNkulunkulu kumele baphile kanjani, ne-purpose yabo ezibephile emhlabeni beyabantu besifazane, nokuthi ke kumele njoba sisho ukuthi ibroad kakhulu ingukuthi nje kahle kahle ukuzogqugquzela labantu ukuthi bangayimaintaina kanjani noma bangayikhulisa kanjani i-relationship yabo noNkulunkulu ekutheni bazi identity, bazi i-purpose, and also even ngisho ukukhula kwe-character yabo, ngoba uma sebazi lezo zinto bazobe sebekhula enkosini. Now ihlele kanjani lento, iqala ngasiphi isikhathi, kwenzakalani? Abalaleli abeza kulama conference wethu bayazi ukuthi kwenzeka kanje, bese sithatha i-break, bese kuyadliwa, makudliwa kuyaphuzwa, makuphuzwa ngisho nophuzo lamkelekile nasenkosini, bese kuba ne-lunch, bese kuba kanje. Awusithatha usibeke nje ukuthi kwenzakalani ngalolu suku. Ngalolu suku bazalwane kube kumnandi ngalendlela emangalisayo. Sizoba nama-sessions awu-2. I-session yokuqala izoqala ngo-9 ekseni, kuzobe kukhuluma umali kudliwa khona, kuba kuzobe prepare izidlo, and then sibe ne session yesibili ezoqala ngo-1 after sekuphele i-lunch, and siyabagqugquzela abazalwane ukuthi baze. Le conference izoba ngomhla ka-22 ku-August lapha e-recreational hall eMonhle, lapho khona kukhonzela khona i-SDF, i-Sound Doctrine Fellowship. Aphinde futhi usuku nesikhathi isuku umhla ka-22 August lapha ya e-recreational hall eMonhle. Ngingakhohlwa baba ukusho ne-theme ngoba kunendlela abantu besifazane besingathanda ukuthi bagqoke ngayo. Oh wow. Yebo, bahlobi babe bahle omama ukuthi ke kuthiwa asigqoke izingubo kanye nezigqoko imhlonipho le egqokwayo. Okay. Bayazi abomama ukuthi ukhuluma ngani mosho njalo. Yebo, bayazi omama igqoko lezi sigqokayo uma siya kwama-height siye inkonzweni zomama lezi ezinhle. Okay, so onesigqoko akasifake se-height ongenaso. Angeza baba, angeza, asisho ukuthi ongenaso akangizi inkonzweni, kodwa sesisho ukuthi iyona dress code ebibekiwe le nomama bayibona ukuthi ingayinhle uma isifazane esihlangene. Makhoza amen. Nangoba ukhoza uthi amen, kusho uvumelana nako konke lokho. Umam Ngubane, it feels very funny to call him Mrs. Ngubane. Konke lokho umam Ngubane akhulume ngako. Because ungaba encourage uthi nabantu besifazana abalana and lokho mkhathini kimina it's with all humility yet with the excitement, knowing abalaleli uNkulunkulu asiphe bona abamthandayo uNkulunkulu, ababathandayo abantwana bakaNkulunkulu, abalithandayo izwi likaNkulunkulu, abakuthandayo ukuhlanganyela nabazalwane. Kwazise phela umbhali wencwadi yamaHebheru uthi nasi isikhathi sesondela, bayathanda ukuhlanganyela nokugqugquzelelana ukuthi kuhlanganyela ukuthi nanoma kumhla ka2 namuhla kusasele 20 days ukuthi lento yenzeke. Sihlale sicabanga indlela zonke singamsiza ngayo, singamsiza ngazo umzalwane umlaleli
inkonfa ayinayo enye purpose. Inkonfa abazazi abayihambayo inkonfa zethu akukho imali eyiqoqwa khona, akukho izinto ezitheni. Inhloso nje kuzosiza umzalwane ekukhuleni kwakhe. Uthatha sithuka abafundisayo abesifazane kakhulukazi asebekhulile ukuthi ababe isibonelo uqala bona indlela abaphila ngayo bese befundisa nabesifazane abasebancane ukuphila ngalendlela uNkulunkulu ayale ngayo. Ithuba lalokho ke lokho abantu besifazane befundisa abanye abantu besifazane behlangene bebodwa xoxwe zabo ngenhloso yokukhulisa umuntu wesifazane enkosini, bamsondeza enkosini. Yinhleke leyo nto abayisupport abalaleli uzobenefita uzosizakala uphathe nabanye. Ayikho enye inhloso ngaphandle kwalokho ukuthi wena wakheke usizakale. Asibakhumbuzeke Mrs. Ngubane ukuthi inkonfa ingaluphi usuku ngaziphi ikhathi siphinde futhi sibathembise ukuthi uzophinde wena noma abanye enhlela nabo ngolunye usuku futhi nizobagqugquzela nibakhumbuze. Ukukhumbuza abazalwane le conference le izobe ilapha e-Recreational Hall ngomhla ka-22 ku-August ngo-9 ekuseni. Izophela nini? Izophela ngo-3:30. Ngo-3:30. Yebo. Alright, wazani nonke ubaba ukhoza sesikhumbuzile ukuthi akukhokhwa lutho. Umzalwana akayizele nje azolalela izwi kaNkulunkulu, anikele ngaloko anikela ngako, angenako akanako. Kuzodliwa ukudla kwenyama nokudla kamoya komphefumulo kanjalo. Khona okunye okusalayo ngani? Hayi cha akusalutho ngaphandle nje ukuthi siyabagqugquzela abazalwane ukuthi bese. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Senza kanjalo umlaleli umsakazi Vuma 103 the adult radio for the young at heart nomthandi wohlelo iSound Doctrine Hub naye iSound Doctrine Fellowshipping member ngomhla ka-22 wena muntu wesimame ePhinaphi la ukhona. Sothokoza kakhulu ukubonana nawe ngalolo suku. Siyabonga kuMrs. Ngubane nezindaba ezimnandi asiphathele zona. Siyabonga nakoMbovu ukuthi asilethele wena ikhona insizwa yakoMbovu lapha ngiyayibona iyamoyizela nje. That's my wife. That's my wife. Mkhathini thina nawe asilikhube nalo hlelo mfowethu. Sithe sizokhuluma ngalento sokhuluma ngalento yokukhonza mkhathini. Ukuthi ingabe sinelungelo yini njengoba siphila esikhathini somusa, sinelungelo nje ukuthi siziveze phambi kwaNkulunkulu noma ikanjani, senze noma ikanjani. Uma ngithi senze noma kanjani sinalama program esinawo esontweni mkhathini ukuthi ngalesikhathi kuyanikelwa, emva kokunikelwa kufunda izwi, emva kokufunda izwi kwenziwa lokho noma izinto zibheda sifuna ukwenza le program ngoba vele ilento esenzele elikabani kanti libandla elikaKristu noma elethu simkhonza ngendlela esifuna ngayo. uKristu uthe asenze zonke lezi zinto esizenzayo ngale ndlela esizenza ngayo. Uma kungenzekanga njalo bekungeyona inkonzo. Uma kunganikelwanga akuyona inkonzo. Uma kungafundwanga leli zwi akungenziwanga inkonzo. Uma kungaculwanga leli culo uma nje inkonzo imisa lomkhuleko masekuhanjwa kekhaya, uma nje kungenikezwanga ibenediction ngamungelwanga nithini ngesizulu ufefe hayi bekungeyona inkonzo. Ingabe uNkulunkulu usiyalele ukuthi asenze njalo ngaphambi kokuba abantu bahambe enkonzweni bamukele ufefe? Ngike ngaya enkonzweni Eastern Cape, umfundisi lo bemenyiwe washumayela wathandaza waqeda wathi singaye emakhaya abantu bahlale emakhaya, bahlale enkonzweni bangasukuma. Mase kubuza ukuthi why, but they are waiting for ufefe. Bayikhulume ngesingisi, so it's like waiting for ufefe. Who is ufefe? Uma kungenziwanga ufefe kusho ukuthi inkonzo ayiphelile. Zonke lezi zinto mkhathini ngabe ziyalelwe uNkulunkulu noma izinto thina esizenzela zona
ezinye zakhona zinacala uyazenza noma uzenzi awoni phambi kaNkulunkulu, but kukhona yini la uNkulunkulu eyalela khona athi uma ke niza kimina nizongikhonza nihlanganyela nayo indlela engifuna nifike ngayo? Very early mfundisi uNkulunkulu eqala ukufundisa ukuthi ufuna ukukhonzwa kanjani esebenzisa uIsrael, wayiveza indaba yokuthi akafuni kwenziwe noma kanjani. Kuna example eLeviticus chapter 10 la khona amadodana kaAaron awu2 uOnadabi noAbihu bavele bayidecidela ukuthi bazothatha izitsha zabo zempepho leyayishiswa bahambe bawunikela kuNkulunkulu. Mawufunda lapha uverse 1 uLeviticus 10, amadodana kaAaron bathatha izitsha zabo zempepho ngamunye bafaka kuzo umlilo, babeka impepho phezulu kwawo, banikela phambi kaSimakade ngomlilo ongafanele angabayalanga ngawo. Uverse 2 waphuma umlilo phambi kaSimakade wabashisa bafa phambi kaSimakade. So uNkulunkulu wabulala amadodana kaAaron amabili, ewabulalela ukuthi alethe umnikelo uNkulunkulu angazange asho ukuthi abawulethe. Very strong message kuthina yokuthi akafuni kwenziwe noma kanjani uNkulunkulu. Unendlela wayethe akuba uAaron futhi naye enze uma etsheliwe ukuthi azakhele nje ayicabangele yena. So very strong message kuthina sonke sokuthi uNkulunkulu has a way futhi ufuna ilandelo leyo ndlela. Ngiyafisa ukugcwalisa la mkhathini, they were sincere in their action, futhi ekwenzeni kwabo bebangayanga ngendlela yokuthi bayodelela uNkulunkulu, baye ngesincerity because befuna ukuyopresenta lokho abakupresenta kuNkulunkulu ngenhliziyo ephelele ekhululekile eyodumisa uNkulunkulu. Yes, that's true mfundisi. Akabapunishela lokho uNkulunkulu, bapunishela ukuthi kwi-sincerity yabo nentshisakalo yabo abamnaki ukuthi yena ubetheni. Ilento uPaul asifundisa yona la uthi azivule khona ku 1 Corinthians 14, usifundisa ukukhonza uNkulunkulu ngendlela ehlelekile ngoba yena ufuna kwenziwe kanjalo. Uthi mayisummarize yonke into ayisho ku 1 Corinthians 14 lapho ku verse 40, uthi kepha konke makwenziwe kahle nangendlela ehlelekile. Konke kwenziwe ebandleni akwenziwe kube decent, kuhlonipheke ebandleni, kube nezizotha ebandleni, futhi kuhleleke, meaning kube neorder, kungabi nesiphithiphithi nechaos. Ibandla elikaNkulunkulu, uNkulunkulu unegunya lokusho ukuthi akwenziwe njani endlini yakhe, makudunyiswa yena unegunya, and usebenzisa igunya lakhe lokushitshela ukuthi asoba decent sihlonipheke bese siba orderly eyintweni ezizenze ebandleni. Ngiyafisa ukuthi sigcwalisele mkhathini because uNkulunkulu akayiyaleli nje lezi zinto enganikezi isizathu sokuthi kungane yalela lezi zinto. Ngibona isizathu asibekayo silapha ku verse 33 khona lapha ku chapter 14 mkhathini. Mhlambe simfundele umlaleli lo verse 33. Angazi ngesizulu ithini, kepha eyesingisi iyayibeka ithi it's an orderly worship, indlela ehlelekile yokukhonza uNkulunkulu, enikeza isizathu sayo ku verse 33. Verse 33, ngokuba uNkulunkulu akasiye owesiphithiphithi kodwa ungowokuthula, njengokuba kunjalo kuwo wonke amabandla abangcwele. uNkulunkulu akasiyena owesiphithiphithi, owe-disorder ne-confusion ne-chaos. Akayifuni uNkulunkulu emahliphihliphi ephuma ibhekele, kodwa ufuna kube ne-peace, ufuna kube ne-order, kube nezizotha uma ekhonzwa uNkulunkulu. Bese uPaul kunjalo kuna wonke amabandla abangcwele. Ningacabanga ukuthi eKorinte nina nizoba neyeni indlela eyahlukile ngoba ithandwa yinina leyo, kodwa emabandleni onke abangcwele uNkulunkulu akasifuni isiphithiphithi. Ingakho ke thi asibe orderly, sibe nezizotha nokuhlonipheka nokuhleleka endleleni simkhonza ngayo. Asibukeke le disorder noma lesiphithiphithi
ebesenzeka lapha eKorinte. Sibheke futhi yena lo chapter 14 yini le uNkulunkulu ayihlabayo enjengesiphithiphithi number 1. Number 2 yini eyenzeka emabandleni ethu namuhla efana nayo le yesiphithiphithi esisibona kwiKorinte, futhi thina sikukhondone futhi sikufundise futhi siphinde futhi sikugqugquzelele ukuthi abazalwa nabakwenze, sisebenzise nezwi ngendlela okungeyona ukugqugquzela ichaos noma ukugqugquzela isiphithiphithi endlini kaNkulunkulu egameni lokuthi umoya ingcweleke uyasebenza la. Verse 23 masicaphuna nje indawo ngeindawo la khona la chapter 14 1 Corinthians. Siyathola ukuthi uNkulunkulu akafuni ibandla lakhe libukeke sengathi liphambene ekhanda kubantu abangakholwa. Uthi verse 23 ngakho ke umibandla sihlangene ndawonye bonke bakhulume ngezilimi bese kungena abangenalwazi noma abangakholwa abazukusho yena ukuthi niyahlanya na. Ukhona ozothi umfundisi asinandaba thina abantu abangakholwa bathini ngathi ngabe sibone ngathi siyahlanya kusho ukuthi sihlanyela inkosi. Kodwa uNkulunkulu unayo indaba ukuthi ibandla lakhe libuya kanjani. Akafuni kube nezinto ezizenzayo ezizothi umuntu ongakholwa mayibuka kube ngathi labantu baphambene ekhanda. Ngakho kufanele siqele nje lokho isibonela sisebenzisa la uPaul bakhuluma ngezilimi zayisakhona izilimi zangempela eKorinte la bekhuluma ama language abangawafundanga, kodwa bawakhuluma bonke kanye kanye, akekho lomunye, akekho ohumushayo ukuthi kuthiwani ingathi inhlanga nje ihlangene. Uthi uPaul ke cha uNkulunkulu akafuni kube njalo ebandleni lakhe. Isibonelo se-disorder eyayiba khona eKorinte. Uthi kunalokho mobuka wehla lapha kuverse 26 28 uthi akube ilo nalowo ayiprepare into azoseva ngayo ibandla. Uthi verse 26 uma nihlangana ndawonye omunye unehubo, omunye nesifundiso, omunye nesambulo, omunye unezilimi, omunye uyahumusha, konke makwenziwe makwenzelwe ukwakhiwa kwebandla. Bese ethi verse 27 uma kukhona okhuluma ngezilimi babili noma bethathu aninzi nonke anoyilimit ukuthi bangaka bazoseva namhlanje abanye abalinda next week. Mase omunye uyakhuluma omunye uyahumusha bakwenze ngokudedelana. Ube athi magngekho ozohumusha lokhuluma ngelimi akathule ebandleni. So ke iprepare into ozofika uyenze ebandleni, akungabi nje uvuka ibambe ebandleni kaNkulunkulu. Ngiyafuna ukuthi sichithe isikashana la ngizokuhlala eMadevini ukhathini. Ngifuna sibuyele lapha ku verse 23. Ngifuna sibuyele ku verse 23 ngoba ngifisa ukuthi silekelele umlaleli namuhla azokwazi uku-evaluate okwenzeka enkonzweni yakhe namuhla ukuthi akufani yini nalokho bekwenzeka eKorinte. Senze example noma ukuthatha la bebekhuluma ngezilimi siyazi ukuthi izilimi la bekuhama languages akhona abangawafundele ebese kuba nalabo abahumushayo. Namuhla kunale izilimi zokukwitiza esizibona zenzeke emabandleni. Uthi isiphithiphithi leso isiyalo leso because la noma bekhona abazikhulumayo lezo zilimi bayikhuluma bonke kanye akekho tolikayo ukuthi bekuthiwani. Isiphithiphithi leso isiyalo uthi actually uverse 23 ni actor njengabantu abahlanyayo ngoba nomuntu ozongena la uzothi niyahlanya. Enye into mkhathini eyenzeka namuhla kuloko kwitiza nakuleso siyalo nakuloko kuprofeta nakonke lokho sibona kunabo Asha abaphatha oblanket because kuleso siyalo vele abantu balale phansi bebheka inyawo phezulu, kuvela ingubo zangaphansi sekufanele babavale ngoblanket. Into uNkulunkulu athi akayi encourage akayifuni because chaos isiyalo iwubuhlanya uma izobukisa ngumuntu imveze ubunqunu bakhe noma imveze ingubo zakhe zangaphansi kuthiwa umoya ingcwele emkhathini. Kune misunderstanding yokuthi umoya ingcwele khona abantu balahlekelwa ingqondo zabo kanti akusile iqiniso lokho.
umoya ongcwele umoya we-self control. Umuntu ogcwele umoya ongcwele uba sengqondweni zakhe, uyaswanguluka abe in control. Uzathi nge-32 uma ikhuluma ngabaprofeti ngoba nabo babe nesiyaluyali sabo befuna ukukhuluma bebangisana. Uthi uPaul kuverse 32 imoya yabaprofeti iyabathobela abaprofeti. Mawukuthi ngiprofetha ngomoya ongcwele ngempela, then ngizokwazi ukuyicontrola. Uzokwazi ukuthula makufanele uthule, udedele omunye ukhulume when it's your turn, uzokwazi ukuyithiba ukhulume next week. Umoya ongcwele akabenza abantu baluze icontrol. Kunalokho ubenza babe fully in control, bathobela izwi likaNkulunkulu. Mkhathini ngiyafisa lento ukuthi simxwayise umlaleli nanoma lento ingazwakala imnandi kangakanani, ingazwakala ijwayeleke kangakanani, ingazwakala inobunkulunkulu obungakanani, uma umuntu ephuma kuma senses wakhe eba kwi-trance kuthiwa sowungene kwa spiritual realm, akasekho umoya ongcwele lapho Mkhathini. Akusimo engcwele isikhathi esiningi ama-emotions akhe umuntu ngilathi imfundo zokubabona abantu beginqika phansi lapha kwi-concert ya-Michael Jackson, abantu besifazane be-collapse, sekune-hysteria, amaphaphu esephezulu. Sometimes lonto iyenzeka enkonzweni ngenxa ye-keyboard, ngenxa ye-vibe, ngenxa yomsindo, abantu beginqika phansi sekuthiwa umoya ongcwele kanti ama-emotions abantu nje. Sometimes it's even worse, namadimoni ayangenelela encourage leyo confusion ne-chaos uNkulunkulu angayifuni. Yini ukubaluleka ukuthi sikhulume ngalento Mkhathini? Ukubaluleka kwalento ilento yokuthi asifundisekanga njengabantwana bakaNkulunkulu ukulalela uNkulunkulu, lento esibiza nge-discernment. Enye yezinkinga ezinkulu kakhulu ukuthi ukuze sidiscerne intando kaNkulunkulu sidependela emntwini ukuthi asitshele ngentando kaNkulunkulu, whereas uNkulunkulu yena uzikhulumela ngentando yakhe Mkhathini. Ngikusho ngani lo? Ngikusho ngoba lendlela yokukhonza enesiyaluyalu ifundiswa emabandleni, ayifundiswa ngokwezwi likaNkulunkulu. So sekwaba yinto accepted ukuthi makungenzeki lokho ayishutha akekho umoya ongcwele la ekhaya. Kanti uma kwenzeka exactly lezinto okuthiwa mazingenzeki akekho umoya ongcwele, yila kunesiyaluyalu khona, yila amadimoni athatha ichance nawo, yila uyolidelwa komunye uNkulunkulu okungeyona lo uNkulunkulu wena othi uzozomkhonza, because akazuyamkela indumiso eza kuyena ngendlela ephambene nalendlela yalela ngayo. Ukuthi umulethe indumiso kimina ilethe ngalendlela, hayi ingane zami azazi zi-ignorant, ngizoyamkela le ndumiso. Akakwenzi lokho uNkulunkulu. Le example esibone ngamadodana ka-Aaron aye nentshisakalo ne-sincerity athi ayodumisa uNkulunkulu ngeyinhliziyo zabo zonke. uNkulunkulu wangayamkela leyo ndumiso, iphume enhlizweni esincere because ayizi ngalendlela uNkulunkulu ayifuna ngayo. So mhlawumbe wena uvuka njalo uye enkonzweni every Sunday futhi ubuya uzizwa usemandleni, ucabanga ukuthi ubuya ukhonza uNkulunkulu kulesiyaluyalu, ubuye uzikhonzela umunye uNkulunkulu, akunandumisa uNkulunkulu ayamkele wena Mkhathini. Yes, ukukhona kwamangcwele kubonakala ngamadlingozi. Amadlingozi uyawathola noma ikuphi, naseklabhini, nasezangomeni, ephathini. Abantu nje bakwazi ukuzakhela amadlingozi ngomculo, ngevibe, ngoba it's all emotions, a human emotion. Uvukela amadlingozi uzidrivela imoto yakho ukhala iculela imnandi. Yes, kwesinye imbezi ngempela ungaze uphaka eceleni uphuma ujive eduze kwemoto, ngoba ama-human emotions anjalo nje. Akuchaza ukuthi khona-ke umoya ongcwele. Umoya ongcwele maye khona, into yokuqala obona ngayo ukuthi abantu bathobele izwi likaNkulunkulu elibhalwe umoya ongcwele. Umoya ongcwele wenza abantu balithande iBhayibheli, balithathe seriously, malikhuluma, bafuna ukuli-understand, abafuna ukuliphila. Bese ubona leziya iy'thelo zikamoya ongcwele.
uthando intokozo ngaphakathi iself control uyayibona makukhona umoya engcwele ubone imisebenzi yenyama incipha abantu bekhula ekufanele noKristu bekhula ekulaleleni izwi lakhe nasekuliphileni ezimpilweni zabo uyabona ukuthi umoya engcwele ukhona lapho ubona ngezithelo zakhe zivela hayi ngokuginqa kwabantu phansi namadlingozi enzeka noma kuphi la kunama emotions khona asisho nje ukuthi laba baginqikayo baginqika ngoba asikho isithelo sikamoya se-self control ngikathini ngiyafunda ukuthi lento siphinde uverse 32 ngoba verse 32 uhambisana nayo lento ka self control ukuthi uma ngabe kukhona oshumayelayo ebese umoya oyingcwele akhulume nohleli phansi ukuthi makahlabelele lo shumayelayo umoya oyingcwele uzomnikeza intobeko because umoya oyingcwele kaNkuluNkulu noma umuntu onomoya oyingcwele kaNkuluNkulu uba ne self control emkhathini. Yes, ila it's khona umoya abaprofeti abathola abaprofeti ngoba ubekade ethi verse 29 kuya 31 abaprofeti akukhuluma ababili noma abathathu abanye bakuhlolelwa kuba befuna ukukhuluma bonke bona athi ke phuma kwambulwa okuthile kohleli phansi akathule lokuqala ngokuba ningaprofetha nonke ngamunye lento ya one by one ivela kuNkulunkulu akukhulunywa kanye ebandleni kaNkulunkulu uthi ukuze abantu bonke bafunde kukhona ozothi I can't hold myself angikwazi ukuyibamba umoya engcwele usefikile kumele ngisho lento kumele ngiqashuke ngibheke phezulu uthi uPaul cha akusiyo umoya engcwele okwenza uqashuke ubheke phezulu uma kuumoya engcwele uyakwazi ukucontrola your emotions uyakwazi ukucontrola inhliziyo yakho nomoya wakho imoya abaprofeti yabathobela abaprofeti ngoba umoya weorder 086101030 0861010 noma lapha ku 0737091991 07370991991 noma lapha ku Facebook page yethu iSound Doctrine Hub Facebook page yethu asikwamukele moyeni sawubona Baba wesonto sibongelele babamfundisi inkosi babamfundisi okhoza amen baba myeni ngicela ukubuza bonke nombuzo nje kuphela abanye bethu sithe masindiswa samukela uJesu njengenkosi nomsindisi sakhula ngayo le ndlela emichazayo ukuthi mhlawumbe umuntu ethi asithandaze bazalwane asithandaze sonke bazalwane so sithandaze sonke-ke ezibandla so uma nichaza ngiyanizwa ngoba niyichaza niyicacisa kahle futhi angisho ukuthi bukhona nobuwrong bulento thina esikhuliswe ngayo sisakhula nasenkosini ukuthi hayi uma sithandaza singathandaza sonke bazalwane ngoba ngiwahambile inqaba yama-conference othola ukuthi lento niyichazayo uthola kuma-conference siba khona lesi siyaluyalo kube khona lo msindo wenzakalayo nje impela kube ngathi impela kumnandi uyizwele na ukuthi impela ngisenkonzweni futhi ngiphakathi enkonzweni the way okwenza ngakhona izinto ngaphinde ngawahamba ama-conference la uthola ukuthi khona uma nje umuntu oyi-1 mhlawumbe phambili athandaze abanye bethule bethi do mhlawumbe nje enze nje ngendlela enesizotha kube right kodwa ngase ngibuka lento ukuthi mhlawumbe indlela zokukhonza kwethu ezabantu uNkulunkulu mhlawumbe azifani mhlawumbe nabo labo bamkhonza kunesiyaluyala ngazi mhlawumbe indlela nabo bamkhonza ngayo nabo futhi labo bamkhonza kunokuthula kuthandaza umuntu oyedwa azaqede ngicathi yona ndlela futhi abamkhonza ngayo uNkulunkulu nginalokho baba ngoba ngiconfused ukuthi futhi lapho kusenesiyaluyala usuke ngekho phakathi kwabomoya engcwele okusho umoya engcwele ukuthi laba nakuthandaza kakhulu umuntu oyedwa kodwa ngizocela ukuphendulela baba ngoba ngiconfused namhlanje ngikuqamba banga amen amen ngiyajabulela iconfusion yakho myeni ngiyajabulela i-confusion right impela efanele sibe nayo now uba ukhoze uzokuphendula uNkulunkulu ngeke akhuluma izinto ezahlukene kubantu abahlukene ngesubject efanayo akuyena lo uNkulunkulu esimkhonzayo so ngeke uNkulunkulu athi i-wrong lendlela yokunkhonza kanje ebese athi kwabanye hayi
right kuwena. And it's not about imatter yokuthi umoya ingcwele ukhona noma umoya ingcwele akekho. It's a matter yokuthi siyamthobela yini umoya ingcwele noma simthobeli umoya ingcwele. Now uNkulunkulu yazi ukuthi sikhuliswe ngalendlela le, si-introduce ngalendlela le, sifunde ngalendlela le, but uNkulunkulu unendlela eyodwa ayibekile athi nayi indumiso engizoyamkela uma nihlangana nibandayo. Ngifunda u1 Corinthians chapter 14 uthi when you come together. Aphinda abikisa isizathu sokuthi why do we come together, athi ukuthi ibandla lakheke, ukuthi ibandla lakheke, ukuthi ibandla lakheke. Uma ungabheka u-edification noma for the building of the church ku1 Corinthians 14 chapter 14 uyeda u-appearisha over 8 times because uNkulunkulu ufuna kwakheka ibandla. Uthi uNkulunkulu alakheki ibandla kwisiyaluyalo. Uthi uNkulunkulu alakheki ibandla la kuneyinhlanya khona noma ngabe nifila kumnandi kangakanani. So ngeke sithi laba bakhuleka bonke kanye ba right nabo indlela abafundise. It is wrong because kuNkulunkulu there's no gray area. There's only right way or the wrong way. But because uzokuphendula. Sithathe na umunye umlaleli baba uzwelo. Pudzwe sabona mfethu. Ngiyabingelela baba uNkosi no baba Khoza. Angeze kwanda kakhulu uzwela khona nelayishwa senedeli. Yazi into engiyimakayo la kakhulu bagcotshwa leyo siyalo. Uyabona uthola ukuthi kunomuntu othi wasindiswa kodwa usaphila impilo futhi kuWesley yakudala. So umulandela lo muntu washawa ukureceive umsindo weinsimbi, wavukela ama-emotions, wamukela uJesu ngomlomo kodwa ngezenzo wangaphenduka. And uthola ukuthi futhi kunabantu engihlale ngibatshela ukuthi ufuna ubheke ukuthi indawo nendawo makuthiwa khona ithende, qala uhlola umoya ukuthi lelo thende lifikayo lisimo sini, ngoba egcineni uzoya kulelo thende ufike ureceive umoya okungewona lokaKristu, ngoba noJesu ushilo ukuthi akusibona bonke aboshumela ngegama lakhe bengabakhe. So ilokho nje ngiyabonga kakhulu. Nathinta enye indaba bagcotshwa iyangithinta kakhulu. Uzela eshaya senedeli ngiyabonga baphathi bami. Ngiyabonga. Siyabonga Budzwe Mkhathini. Maningi ama-calls, maningi ama-voice notes. Ngiyafisa nokuthi sibaphendule uChristopher Kamdletshe usibekile lesifundo ngoba nasemini besifunda ngako ukukhonza okufunwa uNkulunkulu equote of 1 Corinthians yena lama verse amaningi lawo. Uzifikile kaMawulane uthi nomusa Mhlongo yaze yashuba itopic ye orderly worship yo siyafunda kakhulu lana bafowethu. Kusho usifikile Mawulana oqale wathi shalom bafundisi ntambama, sibonga umusa kaNkulunkulu ukusithwala singene enyangeni yabesifazane. Zamnandi izindaba ze-conference sibiziwe ladies, let's go ladies. Ukhayelihle kaMthimkhulu naye usho njalo studio uthi siyabonga ngenkongo mfa yabesimame. Undumiso Pearl naye uthi 22nd August Letitia we are there. Unonjabulo unjeps ngama sibuku uhlulekile ukufika lenkonfa. Ngiyacabanga uzofika kulo. Sanibona abafundisi bami engibathandayo ngaze ngayithanda yenkonfa yama ladies. Sikhona mawusho umsebenzi yonke indawo. Nomusa kaMhlongo nasho njalo. Mkhathini I only have 1 minute for you mfethu. Ngifuna nje ukuphawula ngaleyo mkhuleko uverse 16 usinikeza umqondo ukuthi masithandaza abanye kufanele bakwazi ukuthi amen eyintweni esithandazelayo. Ngamanye amazwi kufanele basizwe sidedelane. Bese uverse 17 eveza ukuthi umthandazo wethu kufanele ubakhe nabanye abantu. Ngakho lo mqondo ukuthi mayi kuyithuba lekuthandaza ithuba lokuthi umuntu azakhe yena kuphela memeze lapha ekhoneni lakhe nomunye kwelakhe. Cha, umthandazo owethu sonke masihlangene kufanele ngibuze ukuthi uthini, ngithi amen futhi ngisizakale ngomthandazo wakho one by one. Angisho ukuthi sibe sincane kakhulu isikhathi lo luchaba oluyixesha lusheshe lwafika lo luchaba. Inkosi mayivuma sizokhuluma nani futhi kahle sidedele. Ngiyabona izincingo lesihloko sanamuhla sivusa uhlevane kakhulu kodwa ke asikumele sithi uNkulunkulu akubusise. Sibonane nawe ngesonto elizayo. Khumbula belo
funda ukuzifundela izwi lenkosi ngokwenza njalo awusona i-student sikaNkosi noma sikaMkhathini kepha i-student sikaMoya Ngcwele uqobo lakhe. uNkulunkulu akakubusise sibonane nawe ngesonto elizayo. You unravel me